ufuna abafazi bangaki? Angeke ngisho ukuthi bangaki. Kodwa nje bayadlula kuloko kwababa. Ngifuna ukudabulisha yonke into ayenzayo ubaba. Yeah, ushaye njengami. Hayi, ngizwa. Kanti nikwe competition nomthombeni. Asikho yazi asikho abantu besifazane nobaba wabo. Hayi mayibo. Indlela manje sengiyiphendlile. Indaba yomshado efani phela nomjolo. Ufuna ukuthi uyicabange kahle into. And ungacabanga ukuthi uma ngabe uthatha i-decision yokuthi ngiyaphambili. Mhlambe wenzela ungaphoqi mina, wenzela ungaphoqi ubaba wakho. Ekugcineni kosuku nizohlukumezeka noma. Isibindi yabulala sibindi yaphilisa. Ugolozi mavula kuvaliwe. Indlela ngiyayiqala manje uNkulunkulu nezidalwa zinami. Kumele kwenziwe lokho. Ufuna uyimele lento, ufuna kube yakho because mase ikunikeza inkinga kusasa. Ngime eqaleni nabafazi bami. Yeah. Wena uzimele nabakho. Yeah. Wena uzotshela uma wakho ngoba angeni kule ndaba yokumchazela. Uma esikhathini esiningi ukwazi ukumtshela izinto ngoba ahlele nomoya ophezulu. Kunzima ukuthi uhlale naye uthi yazi sekwenzeke lokho kwenzeke lokho ngoba uhleli umuntu nje olwayo. Uyazi ukuthi abantu bayahlukana sebelobolene. Okuyiqiniso siyabona izinto indlela ezenzeka ngayo nathi. Nami I think kuzomela ukuthi manje kushuthi kube ukuthi ngihlala nabo phansi phela. Uhlala phansi yini Mpumelelo? Uyazazi ukuthi ufunani empilweni? Phela ngithi manje lesigaba engifuna ukusithatha. Isigaba sani? Inkingi leyo manje unemnyaka ngakhona ukukhuluma ngegaba. Njengamanje nginomnyaka o-23. Ni ready yini njwanizi ingane noma? Ave kubhlungu ukuthatha ingane yomuntu bese ifika ingane yomuntu ingaphatheki kahle. Wena une responsibility yokumsiza uMpumelelo. Le ngane phela sazi sithini. So wena ufana umlebele. Manje mina sengiloyo point leyo ukuthi okay, ngibonile ukuthi ngithi ngiyakha. Ngabona ukuthi hey lento iyaphikisa. Ngoba phela yazi ezinye yezinto zenziwa idalwa yabona. Enye recipe ezokwenza isithembu saMpumelelo singahluleki esokuthi bazofunda usikompilo la kwaMseleku eMzumbe. Kupafela imagine like in the First of all, NSL, I don't think warata khona komzumbe. Unfortunately, kikwabone hana choice. Ngeke ngiyimele into yami phela. Ngisoshada manje. Engathi le ndlela uzoyiqala ngenye indlela. Umuntu enyombona futhi. Ngiyombona ngeenkomo manje. Lo muntu enithi nina enicabanga ukuthi uyena. Yeah. Akusiyena. How? Kusho lo muntu uzothathwa. Yebo Mthombe. So unayo imali wena? Akukho ngathi sengihlanganisile khona. Mina ngiyasebenza mina. Khona nje into okuphile kunayo. Yazi uNempumelelo. Kusho ukuthi ucabanga ukuthi yonke lento umdlalo. Okugcina le phuthe nje lenzeka. Mina lami ngisamile kutheni. Ningajahi. Ngifuna ukuthi usilethele abantu abadakwayo. Because awakheke umuzi umuntu osifazane mephuza utshwala. Mina mengiba nentombi. Intombi engiba nayo izothile. Njengoba izothile. Ayiphaphile. Ungalinge uthatha intombazane ezokutshela ukuthi isithembu this isithembu that iyeke useless for your purpose. Ayina value for lento ofuna ukuyenza. La sifuna umuntu othobekile. Sifuna umuntu ozohlonipha. Indlela ngiyayiqala manje. Ake ngithi uNkulunkulu nezidalwa zinami. Yeah. Ziyalwa. Yeah. Kumele kwenziwe lokho.